moisturizer. Sanibona, sinibingelele igama le-movie yethu i-The Boat. I-movie yethu siyiqala endaweni yaseMalta, endaweni egudle ulwandle. La sibona khona umdobi ehambe eyogibela isikebheni sakhe esincane. Sahamba isikebhe somdobi siphuma phakathi kwamatshe endaweni emnyama saze saphumela ngaphandle ekukhanyeni emanzini avulelekile ngesikhathi eqhubeka ngesikebhe sakhe. Esahamba kanjalo umdobi wathuswa ukushintsha kwezulu ngokushesha. Kwagcwala inkungu eyamenza wagcina engasaboni nala eseya khona. Umdobi wabona kungcono ajikise isikebhe sakhe aphindele emuva, kodwa isikebhe sashawa into eyamgquzula engayiboni, yamshaya naye waze wawa, kodwa wagcina ekwazile ukusukuma. Wakwazi ukuhlala la ade ehleli khona, kodwa wethuswa ukubona esebona esinye isikebhe esikhulu kunalesi sakhe. Wasondela kancane kulesi sikebhe sasimile, wathi uyasifunda amagama aso ebhala ukuthi Aeolus. Wamemeza abantu ababephakathi efuna ukuzwa ukuthi njengoba bemile banenkinga yini, kodwa akangaphendula muntu kuleso sikebhe. Waqhubeka nokufuna ukubona ukuthi kwenzakalani kulesi sikebhe ngesikhathi selunguza. Wabophela isikebhe sakhe ngentambo esibhanqa nalesi esimile, ngenkathi enzela ukuthi lesi sakhe singahanjiswa amanzi. Wagibela kulesi esibhala u-Aeolus. Kodwa le ndoda yethuswa ukufica isikebhe singenamuntu si-empty, kodwa phakathi si-clean, sinezinto ezifana nokudla namanzi. Le ndoda yafica neredo, wazama ukuthi abeze abantu ukuthi acele usizo, kodwa akangathola mpendulo. Wathi eqeda lapho lo mdobi wahamba esebuyela kwesakhe isikebhe esincane, kodwa wethuswa ukuthi wafika sesingasekho futhi eyibuza ukuthi kanjani ngoba nentambo kade eyiqinisile. Wabuyela kule sikebhe se-Aeolus ngaphakathi ukuyothatha iy'bhobholo ukuthi aqalaze ngazo isikebhe sakhe, kodwa akangasithola ngenxa yenkungu eyayivimbile. Kodwa kwathi ngokuhamba kwesikhathi yaphela leyo nkungu kwakhanya, kodwa still wayengasiboni isikebhe sakhe ukuthi sishonephi. Wabona kungcono adumise sona le sikebhe se-Aeolus abuyele ngasemuva, kodwa siduma ngawo kungathi injini inenkinga. Wasuka lapho umdobi wabuyela ngaphakathi esikebheni, wafika ebona umnyango wethoyilethi uyivalekela, waphinde wawuvula ngoba eyitshela ukuthi uvalwa umoya. Wabuye wasebenzisa nemepha ayeyithole khona la ngaphakathi. Kokuzama ukufuna ukudumisa le sikebhe wabuyela ngaphakathi, wathatha amathuluzi ukuzama ukuyolungisa injini. Ngenhlanhla wayelungisa injini saduma isikebhe, wahamba naso isikebhe ngesikhathi sezama ukuphindela ngasemuva, esejabulela nenhlanhla ayinayo for ukuthola isikebhe sonke. Ngesikhathi esifake ku-auto drive sihambela, wayezama ukubuyela ngaphakathi esazama nokumemeza abantu ku-over iradio, kodwa still wayengayitholi impendulo. Wabuye waphindela phezulu esethi uyochama, kodwa isikebhe sashawa into angayazi naye wacisha wapholiseka emanzini ngesikhathi ebambelela ngey'nsimbi emaceleni. Wabambelela wabuyela ngaphakathi futhi esikebheni ngoba wayesaphisa ukuyochama. Wawungena ethoyilethi lakhona esikebheni ngaphakathi ukuyochama. Ethoyilethi umnyango wayivalekela wona, kodwa wawuziba ngoba eyitshela ukuthi uvalwa umoya. Kodwa ngebhadi wathi eseqedile ukuchama mayethi uyawuvula usavuleki. Nokwakungathi ukhiye umuntu ongaphandle, wazama ukuthatha ikhoyini ethi uvula ngalo, kodwa umnyango wawuqinile ukhiyiwe. Wavula ikhabethi elalingemva kwakhe, wafica kunegazi phakathi. Wayeziba indaba yalelo gazi alibonayo, wathatha isikelo sasingaphakathi wazama ukuqaqa ngaso umnyango, kodwa still umnyango wawungavuleki. Wathi uyazama ukulalela, wezwa sengathi kukhona umuntu okhuluma kwiradio, wayemxwayisa ngomkhumbi omkhulu ozayo uzoshayisana nale sikebhe ahamba ngaso. Wathi uyalunguza ngempela ewendeni elalingemuva ubona ngempela lo mkhumbi omkhulu wawuzoshayisana nesikebhe ahamba ngaso. Wazama ukukhipha isandla, kodwa isandla sakufishane kakhulu ukuthi babengasibona. Ethi uzama ukukhipha ikhanda, nalo kwangathi liyastaka ngokuthi iwindi lalincane, ikhanda lingeke linele. Wabona intambo yayilenga ngaphandle kwewindi lase-bathroom, wayingenisa idonsi, kanti leyo ntambo ngaphandle izovela igoqeke kuphephela wenjini iroleke. Naleyo ntambo yamhuka yamklinya, yamvala kwangaphefumuleka, yamklinya sakumbulala ngesikhathi ezama nawo ukuthi aphunyuke. Wazabalaza waze waphuma kule ntambo yayimklinya, waphunyuka entambeni wawushayeka phansi kwi-floor yase-bathroom. Wabuye wezwa sengathi kunomuntu futhi ngaphandle, waphinde walunguza ngewindi ethi uyamemeza, nakhona still kwangaphendula muntu. Le ntambo yayihukeke kuphephela, yagcina isidonsela phansi emanzini lesikebhe sesicwile. Lo mdobi wayesecabanga ukuthi khona umuntu obhizi ukuganga ngayo wenza lento, ngesikhathi ememeza emtshela ukuthi ubengazama ukusitshontsha lesikebhe, kodwa still khona lapho akangaphendulwa umuntu. Wazama ukuphuza namanzi eshawa, kodwa akangaphuma lutho. Ngesikhathi nesikebhe sesiya ngokucwila sekubonakala namanzi esentanta emaningi laphansi, nokuyila wathi uzama ukuwaphuza wathola ukuthi awulwandle awaphuzeki. Wazama ukuwakha ngenkomishi waphosa ngaphandle, noma nayo yayincane. Nesimo sezulu sashintsha lapho kwasuka umoya omkhulu, nezulu lakangathi liyaduma
lashuma lashaya imbani nolwandle lathukuthela. Lokho kwenza isikebhe se-Aloes sanyakaza kakhulu, umdobi eseshayiseka emasayidini namanzi aya ngokukhuphuka ebamaningi la ngaphakathi. Le ndoda yazama ukusika le ntambo eyayicwilisa isikebhe kodwa wayisika nge-razor, nayo leyo razor yamsika emnweni, kodwa lokho kusikeka komqedanga amandla ngoba wagcine inqamulile le ntambo. Khona lapho walivala iwindi yenzela nalamanzi ayesengena ngefastela ayengaphinda acwilise khona isikebhe. Lokho kwamenza wahamba wayomela ngakusinke ebalekela ukucwila ngoba wayekhathele wagcine sezumekile walala. Ngakusasa ekuseni wathi mayephaphama wathola ukuthi amanzi ayesemaningi kakhulu esephakeme cishe efika nasebusweni bakhe. Wazizwa sekugodola kakhulu, waqhubeka nalapho ezama ukuvula umnyango ngokuwushaya kodwa still ungavuleki. Wagcine lilahlile ithemba esebona ukuthi usezofa la. Wezwa sengathi khona umuntu ovula ukhiye ngomnyango ngaphandle, wathi uyazama ukuwuvula umnyango wavele wayivulekela. Nokuyilapho ayesekholwa ngempela ukuthi kukhona lo muntu obhizi odlala ngaye la, kodwa still wayengatholi muntu. Waphumela ngaphezulu kwesikebhe wafica ama-buoys, lezi y'gubhu ey'ntantayo emanzini. Wahlanganisa lama-buoys wabeka ibhodi phezulu enzela ukwakha isikebhe sesikhashana esincane ukuze akwazi ukuphuma kule Aloes ngoba iyacwila. Esesakhile le sikebhe sakhe esincane wabaleka ngaso ufuna ukusuka eduze kwale Aloes. Wahlala lapho elindile ukuthi le Aloes icwile kodwa kwahamba isikhathi ingacwili. Wahlala ngaphandle isikhathi eside ebona isikebhe singacwili waze wagodola wabona ukuthi ngeke sisacwila, wabuyela khona. Kunokubaleka umdobi wavele walungisa lezi iy'ndawo ey'vuzayo kule sikebhe ngoba wenzela ukuthi amanzi angangeni ngaphakathi. Wakwazi nokulungisa le water pump for ukuthi akwazi ukuthi amunce ngayo amanzi awachithele ngaphandle. Waqhubeka wayosebenzisa i-radio over for ukushiya ama-message okuzama ukucela usizo kodwa still wayengatholi impendulo. Kodwa ngokunqena ukugive up umdobi wayeqhubeka nokulungisa le sikebhe, kodwa wathi mayengaphandle wabona omunye umkhumbi owawuza kude, wathi uzolithola khona usizo ngesikhathi ephuma ngale sikebhe sakhe esincane ayezenzele sona for ukuya kulo mkhumbi kuyofuna khona usizo. Wahamba eseyishiyile kude le Aloes, kodwa into eyamthusa kunazo zonke ukubona sona le sikebhe se-Aloes sesimjaha siqonde ngqo kule sikebhe sakhe esincane antanta ngaso. Sesiseduze wagqumela eceleni, nokuyilapho i-Aloes yavele yanqamula le sikebhe sakhe esincane kade ezakhele sona yasenza ama-pieces. Nokuyilapho umdobe abona khona ukuthi ngeke kukhona umoya omubi noma isikebhe esikhontrolwa yibhoki lesi. Wabona kungcono ukuthi uzohlala emanzini azathola usizo uma ukuthi liyaqhamuka kunokubuyela kule sikebhe angasazi ukuthi sikhontrolwa yini. Wahlala emanzini kusuka emini kwaze kwahla kwasebusuku. Ngesikhathi sisambona nasebusuku esantanta khona emanzini abandayo, wethuswa ukuzwa into ecabanga ukuthi ushaka ufishi, kanti wathola ukuthi kwakungeyona ingozi, kwakuwa ufishi bama-dolphin. Emva kwesikhashana kwafika namanye ama-dolphin wona ayitshela ukuthi uyadlala, lokhu edlala kanye naye wagcina sethola umdlalo kanye nama-dolphin. Saphinde saqhamuka lesikebhe se-Aloes sawathusa lama-dolphin abaleka. Umdobi wayesengathi usangene ngesikhathi ememeza ama-dolphin ukuthi awangabaleki. Nokuyilapho azizwe segodola kakhulu, sesiside isikhathi ehlala emanzini. Ngendlela esegodola ngayo wayengasena-choice ngaphandle kokuphindela khona esikebheni se-Aloes. Wamane wabuyela khona ngaphakathi, wangena embhedeni wayigoqa ngengubo walala. Wavuka ngakusasa ekuseni esezizwe sekukhathele kakhulu, esimbulele nendlala ngoba wayengakazadli, ezwa nomzimba usuphelelwa amandla. Wezwa sengathi le sikebhe se-Aloes siyahamba like ingathi khona umuntu osishayelayo. Nokwazi lapho ethi uzama ukuvula umnyango wathola ukuthi ukhiyiwe umnyango wakwe-main door. Wathi esaqalaza khona lapho e-bathroom wathola enye indawo eyimbobanyana encane ayekade engayinakanga before ukuthi khona. Ngesikhathi eyivula ethi uzozama ukuphuma ngayo ngoba umnyango wawukhiyiwe. Wangena ngaleyo mbobo yamkhiphela ngakwi-storage area, kodwa wathi esengene lapho kuleso storage area lo mnyango omncane ade engene ngawo wayivalekela nawo. Lokho kwamenza wakhiyeleka ngaphakathi endaweni encane kakhulu kunakuqala. Waphinde wezwa iy'nyawo zomuntu ezayihamba, lokho kwamthusa kakhulu. Wazama ukuvula iwindi elingaphezu kwakhe kodwa lalingavuleki liqinile. Ngaleso sikhathi isikebhe se-Aloes sasiya ngakwindawo esadolobhana elincane elidala, nokuyilapho kwakungaba ithuba lokugcina lo mdobi lokuthi abaleke. Waqhubeka nokuzwa lezi y'nyawo zomuntu, wamncenga lo muntu angamboni ukuthi ucela amvulele, ekhala ngokuthi ucela amxolele, bengezile ngobubi. Ngokuhamba kwesikhathi umdobi wayesenenkinga yokuphefumula ngoba la ayivaleleke khona kwakungekho oxygen. Esazama nokuvula le glasi ayingafuni ukuvuleka ukuze athole umoya. Wathi eselahle ithemba eselindele ukufa wabona lo mnyango uyivulekele engakholwa, nokuyilapho abona khona ukuthi ukhona ngempela lo muntu ongamboni oganga ngayo. Wazama ukunyukela ngaphezulu, wathi uyalunguza ngewindi wathola ukuthi le sikebhe se-Aloes sesiseduze kwendawo. Waphumela ngaphezulu wathi ukukhokha umoya engakholwa ukuthi usefikele kwiland, kodwa kwamthusa ukuthi ufikele endaweni engayazi futhi engasahlali muntu. Wacasuka acosha insimbi wathi ufuna ukumbheka lo muntu amthole amshaye ngale nsimbi ngoba uyena ocontrol i-remote ngalo mkhumbi. Kodwa wathi mayeqhubeka nokuhamba
ukuhamba wathola ukuthi usendaweni eyayizakhiwo zakudala engasahlali muntu. Wathi esemile ebuka lesikebhe se-Eloise kade ehla kusona, esebona ukuthi sesilungiselela ukuhamba lesikebhe sesiphindela ngaphakathi olwandle siyothola omunye umuntu esizomhlasela. Wathi umdobi sasibuka efuna ukubona ukuthi sizoshona ngaphi, savele sanyamalala saphelela emehlweni. Umdobi wazulazula kule island angayazi, kodwa kwathi emva kwesikhashana engalindele wayibona esesendaweni ayaziyo, esezibone kule ndawo kade siyibona ekuqaleni kwemuvi. Wethuswa nawukubona isikebhe sakhe la ayekade sithathe khona ekuqaleni, esekade silahleke ey'nsukwini ey'dlulile olwandle, naye sekule ndawo kade evele sigibelele khona. Mayithi uyaqalaza nabantu ababhukudayo bakhona, abantu beyijabulela kungathi akaze kwenzeke lutho. Siyayibeka lapha imuvi yethu ungaphuthelwa elandelayo, soyi-uploada kungekudala. Thank you for watching Starisa TV teasers, and please subscribe and hit the notification bell to be always updated about the latest TV updates. Starisa TV teasers. Starisa TV.